UJoel chapter 2. Njengoba kuyimani itheme yethu kulaphana kuJoel chapter 2. Soqala laphana kuverse 12. Sigcine kuverse 13. Cela oyedwa asifundele. Joel chapter 2, verse 13. 12, 12 to 13. Oh, verse 12. To 13. Kepha manje, kusho uJehova, phendukelani kimi ngenhliziyo yenu yonke, nangokuzila ukudla, Kepha manje, kusho uJehova, phendukelani kimi ngenhliziyo yenu yonke, nangokuzila ukudla, nangokukhala nangokulila. Nikebhule izinhliziyo zenu, hhayi izingubo zenu. Niphendukele kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba yena unomusa, unokunene, wephuza ukuthukuthela, unesihe esikhulu, uhawukela ngokulunga. Cela uba uMkhize sikhuleke. Nkulunkulu Baba, Yise weNkosi yethu Jesu Kristu, leli izwi lakho Nkosi, ngalo ukuthi asihlanganyele kulo umntwana wakho ezulwini. Chasisa ngendlela wena umphathise ngayo, sithinta ngendlu kaJesu Kristu. Alikwazi lelizwi lifinyelela enhliziyweni yaloyo naloya ngangokwesidingo sakhe. Wena Nkulunkulu uhlangabezane nazo iy'dingo zakhe Nkosi, ngoba elizwile lelizwi. Kepha okukhulu kunokunye lokuthi liyithinte inhliziyo lo ongakasondeli kuwena Jehova, eze kuwe ngokweqiniso, amukele uJesu Kristu njenganomfeli wakhe, ukuze ngelinye ilanga naye ayohlangana kanye naye uKristu emafini. Siyakhuleka ngoNkulunkulu wethu ukuthi busisa umntwana wakho esazomchaza kahle izwi, kube naye Nkosi, nathi simlalele Nkosi, simthathe sifake kithi ey'nhliziyweni zethu nasemqondweni yethu, bese Nkosi izwi elizobe likusho sikwenze. Konke lokhu Baba sicela ngoKristu Jesu manje kuzobe phakade. Amen. That's why the Lord says, turn to me now while there is time. This is the theme esifocuse kuyona kakhulu. Ubaba Mathenjwa last week ichazile-ke le ndaba kaJoel ukuthi umprofethi and ukuthi on this time isizwe sakaJuda sasingenzi kahle, and waprofetha ukuthi if they don't turn back to God, kuzokwenzeka ukuthi kube nama-locust kulesizwe and kube ne-drought. Wayichaza-ke isikhathi lesi la kufika khona ama-locust ezweni, uthola ukuthi adla yonke into, and then ne-drought siyazi ukuthi nemvula igcina ingasafiki, and wayichaza kahle. So i-context yale ndaba ukuthi mhlawumbe imagine land mhlawumbe isingenalutho and seku-dry konke and you can't find amanzi, ungabe ukwazi ukuthola nalutho, and leso sikhathi leso asengenziwanga ukuthi like bese kuvele kungekho, bese kungeyona isizini yalokho, but because khona umuntu ongamlalelanga uNkulunkulu, because leyo ndaba ilapho kahle kahle ukuthi kukhona umuntu noma isizwe kusagcina sesenza ngendlela yaso, sesingamlaleli uNkulunkulu. Ngiyabonga. Ngiyayazi voice yami ayikho strong kakhulu. Ngiyabonga kakhulu sisi wami. So la why was the judgment happening? Historical context points there. 83 835 BC, uJuda, indawo nje kade sichazile ukuthi yayisingamhloniphi uNkulunkulu, and uQueen Athaliah, because kwabusa okuyinkosi ngaleso sikhathi, but yena she had murdered umndeni, ilunga lomndeni wakhe ukuze aphathe, ubuyena ozophatha kaJuda. Yena izinto ayizenza-ke ezayenza ukuthi uNkulunkulu angamthokozisi, wayapromote i-idolatry, ukuthi kukhonzwe ama-idols, then they desecrated the temple. Izinto ayizenza lezi, kuningi okunye okwenzakalayo once umuntu wasuka kuNkulunkulu, kuningi okwenzakalayo. Ukupromote i-idolatry, kuningi okweNkulunkulu abanga-introduce kuleyo ndawo, gcine sekukhonzwa namadlozi, okungenzeka ukuthi cishe kufane nesikhathi samanje, whereby everything, noma baningi onkulunkulu abakhonzwayo, even nakulesizwe sethu baningi onkulunkulu abakhonzwayo, baningi onkulunkulu abapromothwayo, ziningi izinto ezenzekalayo ezingamthokozisi uNkulunkulu. But this time ukuthi yena-ke yilokho okuvela kakhulu ukuthi kwakwenzeka. UJuda wayesedriftile, isizwe sasidrifte kakhulu uNkulunkulu and i-identity kaNkulunkulu nobukhulu ukhonza uNkulunkulu wasekuphelile kuleso sikhathi. But uNkulunkulu uhlezi enecebo lakhe ngaso sonke isikhathi ukuthi uyambeka umuntu, akhethe nje one person ozoba i-light, even nasemndenini ozoba i-light, kuthi kungakhonzi muntu, kuthi ungakholwa muntu, but akhethe wena ukuthi you are going to be the light in this family. Wena uzobonakala mina ngawe. Kungeke kube lula even nangaleso sikhathi, ngoba uthola izinto ey'ningi, ukugxekwa nokuthi uzenza ngcono, nokuthi soke sikubone ukuthi uzophelelaphi nalokukholwa kwakho. Ezinye izinto ey'gcina y'vela lapho kuba ukuthi uNkulunkulu ukhethile. Ngaleso sikhathi uNkulunkulu wayekhethe uJoel ukuthi adlulise le message. Igama elithi Joel lithi, ngithe ngibheka ngathola ukuthi Jehovah is God, ukuthi uNkulunkulu ngaleso sikhathi wayenaye ukuthi kube khona umuntu ozoba negama elithi Joel, because izorepresenta yena noma lizoveza yena ngaleso sikhathi. So uJoel, njengoba engumprofethi, ukhuza noma udlulisa le message yakhe kulesizwe, to this king ephethe ngaleso sikhathi. So kungenzeka ukuthi namanje there are people abangenze ukuthi they are facing, esingabuke singasho sithi they are facing isimo esicishe sifane ne-drought ey'mpilweni zabo, or isimo whereby esingalinganisi ukuthi uhlasela ama-locust empilweni yabo. To umzalwane okholwayo, mhlawumbe angayibuza noma ngambuza ukuthi, "How is your relationship with God today?" Because we have ama-seasons as abazalwane esingawafanisa nokuthi, hey, kulesikhathi ngi-dry, komile, akukho nala engikwazi ukuthi ngibambelele khona ngokukhona. Are you moving forward or you step backwards? Are you still reading the word as you used to as umntwana kaNkulunkulu? Those are two questions engingafuna ukubuza umuntu okholwayo ukuthi, how is your relationship with God today? Maybe you are same as isizwe sakaJuda sasesishintile ekukhonzeni uNkulunkulu, sesikhonza ezinye izinto. If we can look at izinto, ama-idols ey'mpilweni zethu, it can be your Facebook, your TikTok ewuhlezi ubona ngaso sonke isikhathi. Are you having isikhathi noNkulunkulu as you used to, njengoba wawusasanda kusindiswa na? So the word says laphana uJoel 2 chapter 12, "Turn to me now while there is time." Athi lapha ku verse 13, "Return to the Lord." So as wena uwumntwana kaNkulunkulu, there can be steps that can help you ukuthi ubuyele kuNkulunkulu, ukuthi ubuyele kuNkulunkulu, umkhonze njengoba umkhonza usanda kusindiswa. Isithi repentance, ukurepenta. The very first step is accepting the great invitation is true repentance. God does not want an outward show, he wants an inward change. Even now, the grace of the invitation, this is the most basic phrase in the text. Despite Queen Athaliah wicked rule, despite years of rebellion, and despite the fact that judgment is already at the door, God says, "Even now, it is never too late to turn back to Him." Even now, we turn back to God. Rend your hearts, rend your hearts, not your garments. If singaqhubeka sifunde laphana, wachaza umfundisi baMathenjwa ukuthi isizwe sa-Israyeli mewukuthi kukhona into eyenzekile, iy'ngubo sasiyidabula ngoba beyiklebhula to show ukuthi khona into ebuhlungu that they are going through. So lokho it's an outward display, or kufana nalento le kade yenziwa, ngisayibona khona manje le yokuthi uma ushonelwe ugqoka inzilo so that wonke umuntu ezokubona. Ngisayibona khona manje because leyo nto iyayiveza ukuthi noma wawunothise ukuthi, oh, ushonelwe, then mhlawumbe wenzeka indawo especially mhlawumbe lapha ngemuva, noma nje uhlale ungahlali nabantu. So ileyo nto eyayenzeka ngaleso sikhathi ukuthi bona babeveza okungaphandle ukuthi bedabule iy'mpahla ukuze kubonakale ukuthi banalowo buhlungu noma khona into eyenzekile. But God here says, "Rend your hearts, not your garments." The ancient Jewish culture ukuthi abantu, njengoba sichazile ukuthi babefuna babebonakala, yeah, they tear open their, but God want ukuthi umuntu asondele kuyena, avule inhliziyo ukuze kube le honesty le ezoqhamuka kuwena phakathi and kubonakala uvulnerable, umdinga kakhulu uNkulunkulu, because uNkulunkulu ufuna ukuthi ube nento eqhamuka kuwena phakathi ukuthi, "Hey, ngiyadinga Nkosi, ngiyayilahla kuwena and angenzanga kahle." So ileyo nto eyenzeka ukuthi bona bebeveze wangaphandle kanti kufuneka owangaphakathi. Uma umntwana kaNkulunkulu, this is what you need to do, ukuthi uveze lokho okungaphakathi, ukhulume noNkulunkulu ukuze akusize ahambe nawe endleleni. Number 2, sizoya kulokhu ukuthi kunezinto ezasezikhethiwe noma kufanele ukuthi kwase noNkulunkulu abakhonzwayo kunokuthi kukhonzwe uNkulunkulu, ukuthi uremove ama-rivals, uremove lezi zinto ezenza ukuthi ezidla isikhathi sakho ukuze ungakwazi ukuthi ube nesikhathi noNkulunkulu. We never walk away from God towards nothing. We always walk away towards something, an idol or a rival. So laphana ngizocela sifunde uverse 15 kuya 16, chapter 2. Yes. Lethani icilongo eSiyoni, ningcwelise ukuzila ukudla, nibize umhlangano. Buthani abantu, ningcwelise ibandla. Niqoqe abadala, nibuthe izingane nabacelayo. Umyeni makaphume ekamelweni lakhe, nomakoti emgoqweni wakhe. So la uJoel ekhuluma nabo, uveza ukuthi they must stop everything. They just need to pause everything abayenzayo. Whatever oyenzayo that takes away isikhathi sikaNkulunkulu, imise or i-pause, but uvele misa yonke into edla isikhathi sikaNkulunkulu. As uJoel esho lapha, Joel ordered them to blow the trumpets and gather the entire community, each children, nursing infants, and even newlyweds on their wedding nights are commanded to stop what they are doing and gather in the temple. Dadewethu, ukuthi uma awuvele kwenziwe kuba ne-honeymoon, nikushada nje. Nathi kwenziwa nje, asashada, sasala lapha la esashadela khona. Then nihlala, you can even stay noba u-two away from iy'ndawo la ezophazamiseka khona, because ngizama ukufundana. But now uJoel wathi everyone akwenziwe isikhathi kaNkulunkulu, because isizwe has drifted away from ekukhonzeni uNkulunkulu. Even the newlyweds, they should, like, if we are ngishada ngayizolo, ngakusasa you are going to the temple ukuthi niyorepenta kuNkulunkulu. You are going to the church, niyoba kanye ne-community, ninikele kuNkulunkulu ngaleyo sonke lesikhathi. Pause the routine. Identify ama-rivals in your life. You have to pause your daily routine, just like uJudah enza. A rival is anything that sets the priority over your relationship with God. It could be money. It could be money. It could be like, khona abantu abasebenza even Sundays. Angisho ukuthi ungayasebenzi. Angayi. But there are people wenze ukuthi namhlanje ukhona. So kunabantu abayinikela ngalendlela ukuthi uye overtime emsebenzini kodwa uyikhona. Into kanjani eshiwo ukuthi usuyinikele kakhulu emsebenzini, usu-prioritize overtime over God. Usuyi-idol umsebenzi. You're prioritizing imali over God. Career goals can hinder ubudlelwano bakho noNkulunkulu. If usuwazi ukuthi hayi, career kuphela phambili kumina, uNkulunkulu eceleni. Ama-future engineers lala, angithi nami bese ngiyama-engineer, isikhathi ngizosinikela kuNkulunkulu, angithi? So yeah, ileyo nto. As you grow, as uthola umsebenzi, uthenge ukuthi ugcina usubamba unganakiwe, zibambekele lezi zinto. Maybe mhlawumbe it's your needs ekhaya, maybe it's ama-challenges owa-face-ayo, then agcine esekwenza ukuthi you focusing on your career goals, focusing on money, maybe anger nayo enye yezinto engenza ukuthi ugcine usungekho ebukhoneni baNkulunkulu. Hidden pride ukuthi hayi nje namhlanje ngizoye ngivuye, angiyi enkonzweni. Why ungayi? Angina-reason. Khona abantu abangena-reason ukuthi abaye enkonzweni. Uzokwenza ezinye zezinto ezenzakalayo ngempela, not because kwesinye isikhathi hlezi lento ngiyicabanga ukuthi eyi, isitha kwesinye isikhathi even sesisebenza kuthina asikwazi ukusibona sesisebenza, kodwa mhlawumbe siyasibona esisebenza kwabanye abantu, because ukuthi uvele ukhathale Sunday, you decide ukuthi you go to church or you decide ukuthi uzokwenza i-washing, you are prioritizing umzimba wakho over uNkulunkulu. It's one of those things oyezenza ukuthi ungasondeli kuNkulunkulu. And ubungozi balezo zinto, the danger of rivals: trying to return to God while holding onto your idols is spiritual disaster. Umuntu nje okholwayo, once wayinikela lezo zinto, i-disaster leyo, ngoba lezo zinto kuzokwenza ukuthi uvele iphele, ugcine usuhleli ekhaya ngoba postpone ayizwa next week, postponing even praying, postponing even your devotion time, postponing ukukhuleka noNkulunkulu, uhleli ukuba nesikhathi nje noNkulunkulu, uyapostpone, angizokwenza mengibuye emsebenzini lokho. Then uma ubuya emsebenzini sekuyarashwa, fanele upheke, sekuningi okwenzakalayo. You keep on postponing isikhathi sibalulekile saNkulunkulu, and then uthole ukuthi usuwe-disaster whereby seziningi izinto esezixhantelene even in your heart, emqondweni wakho, around wena seziningi izinto, awusawazi, sekunzima kwabuyela endlini yenkosi ukuthi uyodumisa inkosi because awusenzanga isikhathi sakho, kodwa kunalokho ukhethe ukuthi ukhethe izinto zasemhlabeni. So how to reclaim your true identity. When you stay in the place of rebellion or spiritual laziness, we lose sight of who we are. The trap of slavery. Ngiyathanda uma indlela ase-encourage ngayo ngezwi lenkosi, especially abantu abasha. They are special. You are wenziwe ngokufanisa kaNkulunkulu. Ngiyathanda ukuthi ube wayiveza nje because nami nginawo ukuthi God created you for the highest place, ukuthi ufellowship nawe, ekwenze njengomfanekiso wakhe, uwumntwana wakhe. If you refuse to occupy the position God designed for you, you will inevitably become a slave to your sins, your habits or culture around you, or abantu ohlala nabo around you. Yazi, you end up preferring abantu basezweni over abazalwane sometimes because you are drifted away from God. People who are praying for you, nakhona awuzenzi, isitha esenza ukuthi kube njalo. Because now we are in a trap of slavery. Now uyibona. So remember who you are. In case you have forgotten, you are a chosen child of God. Through Christ, you are more than a conqueror. Thina singabaphi? We belong to him. If ngempela sisuka kuyena, sisuka emuntwini osaziyo, emuntwini osazi singakazani. How about that ukuthi umuntu athi ngiyawazi from uzozalwa to ekugcineni kwempilo yakho, kodwa usuke kuyena, usuke umuntu othi uyakuthanda, usuke umuntu othi uzokunika ama-benefits. Ah, angazi abantu abasha kwabakhona, but angazi ukuthi kusuke kuyini lokho, noma yithini esikhetha ukuthi sibe on the slavery side instead of choosing God, ukuthi sibe kule ndawo le enoju emnandi. The power of God, the word of God is our lifeline. It cleans us, feeds us, illuminates our path, it protects us and grants us divine wisdom. Ukuba uNkulunkulu kusinika nje ama-promises amaningi. Izwi liyasinika i-wisdom, izwi lisinika i-protection njengoba isithembisile ezwini lakhe. Even if you are reading the Bible, you will find ukuthi hey, liyakufeeda, uba healthy, spiritually healthy as umntwana kaNkulunkulu. So it's a call for abantu abasha abangazani noJesu. It's a call for umuntu owazana noJesu but osedriftile kuJesu ukuthi return to the Lord your God. Umuntu odinga, nami ngangingazani noJesu, but it's a time whereby nganginakho ukudideka ukuthi ngoba nje ngithi ngiyakholwa, kodwa uJesu noma ngingazani, but ngikhonza kwenye indawo, as ngangikhonza emarumeni, but ngithi ngiphelele, ngitshe ukuthi hhayi, seku-right, akusekho okunye engingakwenza. No, siyafana nokuthi ukwamukela, umamukelile uJesu, as most of abantu abathi as ama-Christian la. I-rate yamanye ama-Christian angisakhumbuli, but we are over amanye wonke ezinye iy'kole ey'khona la e-South Africa. More than 70% mhlawumbe sizama-Christian, but you'll find idlanzane lithi lisindisiwe, liyazana noJesu. So kuwona konke lokho nami ngangitshela ukuthi, hey, njengoba nje ngithi ngiyakholwa ayithuse phambili, but there was some more to that. There was ukuthi you need to know Christ, you need to accept Christ, you need to live, uphile yena, udumise yena impilo yakho. And then ngomusa kaNkulunkulu ngamamukele nami njengenkosi nomsindisi, and ukuhamba naye ngeke ngisho ukuthi kulula, but yena uyangithwala ngaso sonke isikhathi endleleni, unami endleleni. Ngisho noma senginephutha, I go back to him, I return to him ukuthi ngiyoyilahla kuyena ukuthi, hey, angenzanga kahle. And another thing is to confess your sins to God. It's to confess your sins to God. So ngeke wena uthi uyikholwa ukwazi ukuconfessa your sins if you don't make time for God empilweni yakho, because you have to make time for God empilweni yakho, ukwazi ukuthi ukhulume naye, uconfesse your sins, render your heart. Sifunde pha kuJohn 1 verse 9. Uma sezivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba sithethelele, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Isithembisa ukuthi if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Kuzo zonke iy'phambuko zethu, kuzo zonke izinto zethu, we are set free from the chains of guilt. Sigcina singenayo leyo load leyo le ogcina, because uma unesono unomthwalo oyiphathele wona, and most of the time abanye bathi, "Eyi, njengoba nginezono ey'ngaka, usangangitholela yini?" And if ngempela ngisho nomuntu kade ngibulele namhlanje and ntambama amamukele uJesu ngenkonzo nomsindisi wakhe, ebusuku ashone, lowo muntu uyaphi? Uyezulwini, because usevumile uzokwamukela uJesu as ethembisile uNkulunkulu ukuthi if we confess our sin, he is faithful, just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Cela sivule kuLuke 6 verse 4. Ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu wathatha, ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu wathatha izinkwa zokubukwa ezingavunyelwe ukudliwa ngabaphristi bodwa, wadla, wanika nabantu, wanika nababenayo. Okay. UJesu bese uJesu ebaphendula wathi, "Akhulaka yini ngalokho akwenza uDavide mhla elambile, yena nababenaye, ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu, wathatha izinkwa zokubukwa ezingavunyelwe ukudliwa ngabaphristi bodwa, wadla, wanika nababenaye na?" 13 esikhosini lapha. U-Efesu, kwabase-Efesu chapter 6. But Matthew 6 verse 4. No, ngicela because okade ngikubhala lapha ngithanda what I was planning is ama fruits of the spirit, ukuthi ngicela ningivule lapha. Okay, it's Galatians chapter 6, verse 22. Chapter 5, verse 22. Ngiyaxolisa lokho. Okay, maybe siqale ku verse 19. Ngiyaxolisa kakhulu for that, but Galatians chapter 5, verse 19. KwabaseGalatia chapter 5. Bese siqala lapha ku verse 19. Galatians chapter 5, verse Ku verse 19, isigayi silungise ku 22, ku 23, ku 23. Kepha imisebenzi yenyama isobala, okungukuthi ubufebe, nokungcola, namanyala, nokukhonza isithombe, nokuthakatha, nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo enganandulela ukunitshela ngakho, njengokuba sekanitshela ukuthi abenza okunje abayukuyidla ilifa lombuso kaNkulunkulu. Kepha izithelo zikaMoya uthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobubi, nokukholeka. As laphana kwabaseGalatia, uPaul ebhalela ibandla laseGalatia from verse 9, when you follow the desires of your sinful nature, the results are very clear. And uyibala zonke lezi zinto lezi ongumzalwane azenzayo. As thina njengoba ungumntwana kaNkulunkulu, umzimba uwena utrainayo ukuthi ukwazi ukuthi lezi zinto lezi ungazenzi, because umzimba uphila njengoba uphila enyameni. Inyama inakho ukuthi ifuna ukudonsa ukuthi ugcina usuwenza lezi zinto. So njengomntwana kaNkulunkulu wena, if ngempela usumamukelile uJesu njengoba Msindisi, the Holy Spirit produces this kind of fruits in your lives. Instead ukuthi umzimba wakho ulambele isono, umzimba wakho unalokho uproduce uthando, uproduce ijoy, uproduce ipeace, uproduce patience, kindness, ne-goodness, ne-faithfulness, ne-gentleness, ne-self-control. So you become the opposite of the world. You become okwenzayo kugcine sekuthiwa ayi, okwakho ngathi kuyabhora, ngoba wena usumntwana kaNkulunkulu. Angithi wena usazenza lezinto lezi ezenziwayo emhlabeni, ezenziwayo ezweni, as same as abanye baJuda. I'm thinking ukuthi mhlawumbe maybe what uPaul la izinto lezi ayibalula ukuthi ziyenzeka lapha, ukuthi when you follow the desire of your sinful nature, you end up being sexual immoral. Impurity, lustful pleasure, idolatry. I think mhlawumbe lezi zinto lezi lasezenzeka nakulelizwe. And ngalesikhathi uJoel sebatshela le message iqhamuka kuNkulunkulu ukuthi return to God ngenhliziyo zenu, ukuze ukuthi nizodumisa uNkulunkulu, and isizwe esidumisa uNkulunkulu, noma wena udumisa uNkulunkulu, ubonakala uhlukile, and people will bazofisa ukuthi bafane nawe, and abantu bazofisa ukuthi benze njengawe. But kodwa uma usendaweni eyukuthi abakholwa abantu, even if uyi-light, abantu ukulindele ukuthi bazokugxeka ngoba uyekhona. Abanye bazogxeka, kodwa beyithanda into oyenzayo, because ekumnyama-ke nokukhanya kwesinye isikhathi akuhlangani. But don't forget ukuthi wena ubekwe ngeplani laNkulunkulu kuleyo ndawo, and uNkulunkulu ufuna ukwenza umsebenzi ngawe kuleyo ndawo. Yakhumbula lapha eMbalenhle lase sisebenza khona, kwakuba nama prayer on Wednesdays, and kwesinye isikhathi babengafisi ukuthi beze abantu bazojoyina, noma kwakufika nga-1 no-2, mhlawumbe kugcine sibabili, kodwa babethanda usho ukuthi eyi, ngizoza ngizonijoyina. Bekumenyezelwa nje for lo mkhuleko, abantu bethi, eyi, ngiyeza ngizonijoyina kulo mkhuleko, kodwa umuntu angezi. So izinto ekufanele uyilindele lezo, ukuthi uma uqala uNkulunkulu, noma ngabe ukephi, kwezinye izinto ngeke ihambe ngendlela ofisa ngayo, futhi uzogxekwa, but wena kumele uhlale eNkosini ngaso sonke isikhathi. So sizovala nje, bazalwane. Ngithanda nje ukusho ukuthi ungalindi ukuthi uveze uNkulunkulu la okhona, uveze uJesu la okhona ngaso sonke isikhathi, uveze uthando, uveze ijoy, noma ngabe kwenzakalani empilweni yakho, but show ukuthi wena umntwana kaNkulunkulu. And kulabo abangazani uJesu and nabo, ngicabanga ukuthi if iBhayibheli lithi render your hearts, return to me now while there is time, iBhayibheli lithi turn to me now while there is time, ikhuluma nawe ukuthi nawe usanesikhathi sokuthi ubuyele kuJesu noma u-accept uJesu njengenkosi nomsindisi wakho, ngoba kuningi okungenzeka namhlanje. Kungenzeka ukuthi ungafiki ekhaya, kungenzeka ukuthi usuku lakusasa ungaliboni, kungenzeka ukuthi maybe we had an opportunity kade ngingaqondakele ukuthi uze la enkonzweni, noma kade kunendlela ekade kumele uyi-attend, but namhlanje kodwa unayo ngecebo likaNkulunkulu. Leli vesi likhuluma la ukuthi turn to me now while there is time, because kwenzeke ukuthi ube nalo lesikhathi, ngalesikhathi kuzoshunyayela lelizwi, ukuze nawe uzwe ukuthi uJesu uthanda kangakanani, nokuthi there is time for even a sinner ukuthi abuyele kuJesu. Don't wait until you are old to seek the Lord. Do not wait until the locust of your life has consumed everything before you decide to receive. Because abanye abantu abasha, enye decision noma enye i-reason yokuba ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ukuthi I still have time. Are you sure ukuthi unesikhathi ngempela yini? Kuyobe sekunjani uma usumamukele? Let's say ukuthi after 20 years ngisure ukuthi ngizomamukela, but zingakanani mhlawumbe izinto ezingakushaya, mhlawumbe ufike laphaya usungakwazi kwakumdumisa, usukume umdumise uJesu, because awusakwazi ukuthi wenze kahle. Yes, usumamukelile, but awusakwazi ukudumisa kahle, because ezinye zezinto zemzimba wakho ayisakuvumeli ukuthi umdumise uJesu. Don't wait until sekulate ukuthi umamukele uJesu enkosi nomsindisi wakho. God is issuing a corporate urgent call to every person in the room today. He knows you inside. Wazi ukuthi kusasa kuzobe kunjani empilweni yakho, wazi ingaphakathi lakho, wazi imicabango yakho, njengoba kuyena owahlela impilo yakho. Namhlanje, hear his voice echoing through iBhayibheli. Even now, return to me. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I surrender. I surrender all to you. Everything I give to you, Holding nothing, withholding nothing, holding nothing. withholding nothing. I surrender. I surrender all to you. Everything I give to you, Holding nothing, withholding nothing, holding nothing. withholding nothing. Return to me now while there is time. Give me your hearts, come with fasting, weeping, and mourning. Don't tear your clothing in your grief, but tear your hearts instead. Return to the Lord your God, for he is merciful and compassionate, slow to anger and filled with unfailing love. He is eager to lend and not to punish. I give my all to you. I give myself to you. So you can use me. I give myself away. So you can use me. Ngizothanda nje ukuthi abamthindane asivalele ngomkhuleko. And it might maybe mhlawumbe kukhona impela ukuthi maybe angiyibekanga ngale ndlela uNkulunkulu, maybe angikwazanga ukuthi ngikhulume ngalawo magama or ngale ndlela le kade mhlawumbe wena ungayithandi ukuthi uyizwe ngayo intshumayelo noma ngimemeze or, but i-message nje, it's a call for anyone ongazani noNkulunkulu. It's a call for ikholwa elazani noNkulunkulu, ongazani noNkulunkulu. Return to your God, because yena uwena wakudala. It's a call umuntu owazana noNkulunkulu ukuthi render your heart to God, return to God. So nje umsindane, ngicela usikhulekele. Siyabonga othandekayo osabonile ukuthi siyadinga namhlanje, suku namhlanje. Wena Nkosi ubonile ukuthi sidinga, Baba Somandla, ukuthi ukhulume nathi kanjena osukwini lanamhlanje. Ubunesizathu-ke wena Baba. Kungenzeka ukuthi thina sinethi indlela kade sicabanga ukuthi kufanele ukhulume ngayo nathi, kepha wena usazi kangcono. Nkulunkulu othandekayo, wena wasesidingayo othandekayo, siyabonga ngomntwana wakho. Sikhulekela, Baba Somandla, ukuthi umkhulisi ezweni lakho angahluzi futhi. Nkulunkulu othandekayo, kungabi khona ozom-discourage, kepha Nkosi a-encourage njalo, aqhubeke njalo, Baba Nkulunkulu namandla. Siyabonga, Nkulunkulu othandekayo. Siyababeka nabo bonke abantu abakhona kulendlu, Baba Nkulunkulu namandla. Kungenzeka ukuthi abanye, Nkosi, i-relationship ikhona phakathi kwabo nawe. Kungenzeka futhi abanye, Baba Somandla, i-relationship ayikho, Nkosi. Bakude nawe nabantu. Sikhulekela Nkosi ukuthi izinhliziyo zabo bonke Nkosi abanobudlelwane nawe nabangenabudlelwane nawe zithinteke bese zifuna intando yakho. Nkulunkulu omangalisayo, siyazi ukuthi uwena owazi kuhle, uwena umdalile wamdala ngomfanekiso wakho. Ngakho-ke sikukhulekelayo Nkosi ukuthi kube khona lokho kwabasomandla ukuthi sikhumbule ukuthi kahle kahle wena ungubani. Uma sikufuzile kwabasomandla kufanele sibe njani thina uqobo lwethu. Sikhulekela lokho ebesomangalisayo ngolonke siletha kuwe. Asinawo amandla ngokwethu, asikwazi Nkosi ukwenza. Uwena Nkosi osithwalayo usuku nosuku. Nalapho Nkosi khona kune-joy, siyabonga. Nalapho Nkosi kunendumalo, siyabonga. Baba Somandla, siyazi ukuthi kwenzelani lokho. Wenzela nokusiqinisa nokuthi sisondele eduze kwakho. Sabantu thina sisenyameni, kwesinye isikhathi siyakhohlwa ukumangalisayo. Sibonga ukusikhumbuza ukuthi kufanele size kuwena Baba Nkulunkulu omangalisayo. Siyabonga ukuthi ngolonke siletha kuwe nasenkosini Jesu Kristu. Manje.